Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. uJesu Kristu eyinkosi. Siyambonga-ke siyamdumisa uNkulunkulu wethu kakhulu ngosuku lwanamhlanje aphinde wasipha lona. Muhle, uyasithanda kakhulu. Mntakababa, ngiyathemba uvuke kahle. Asidlulise ukuzwelana nabo bonke abalimalile ezikhukhuleni ukuba uNkulunkulu aniqinise, anibiyele, anigcine. Okwamanje bengakezwa lutho-ke nokho ngaphandle kwemibiko ethe kulimale ngapha nangapha komakhelwane, kodwa abasekhaya lezwi baphephile. Siyambonga uNkulunkulu. Kodwa makukhona abasekhaya lezwi abangaphephile, siyadlulisa ukududuza kakhulu. Nomakhelwane benuke noma niphephile, siyabaduduza ngoba siyanithanda nonke. Inkosi yethu uJesu ithe thanda umakhelwane wakho njengoba uzithanda wena. Siyabonga kakhulu-ke bangcwele, siyambonga uNkulunkulu wethu, siyamdumisa kwangathi-ke konke kungahamba ngendlela efanele. Bazalwane, kusele isikhathi esicishe sibe amasonto amathathu kufike izinkonzo zikaJulayi. Njengamanje emva kokuba ngenze leya VN, uthongathi luphinde lwaletha abanye abantu. Uthongathi nje lulodwa selunabantu abawu-38. Kade bewu-34 mangaphazami, noma bewu-33 angisazi, kodwa khona sebebalethile baya-eda. Base beconfirm ngathi bebeyizwile i-VN engani bebengayizwanga, baconfirm ukuthi kusasa imali esikhona bazoyithumela. Nami ngicela amanye ama-branch enze njalo. Imali esikhona ithumeleni, ngoba ngeke kusize ukufika kwemali late ngoba phela niyasitatazelisa. Njenganamhlanje nje kade bengitshela kade beyothenga i-rice ama-10 kg angazi amangaki ngaleyo mali yabantu abangaphansi ka-10. So kuyasiza ukuthi imali esikhona ithunyelwe ukuze sikwazi phela ukwenza izinto kufanele zenzeke. Ngishilo kwi-VN ngeke kusize ukuthi mina ngithathe imali ngihambe ngiyothenga kanti abantu abezi. Sibona ngemali abantu abezayo. Manje lokho-ke kusibiza ukuthi-ke bazalwane, ake siletheni imali khona izosebenza phela, kuhambe kuyothengwa. Laba abantu abathi beza nemali ngelanga lokuza enkonzweni, bazalwane, sizoyenzani imali? Ngiyayibuzela nje nithi asiyenzeni leyo mali efika ngesikhathi seyinkonzo. Siyacela imali ithunyelwe ukuze ikwazi phela ukuyothenga. Imali yokuyothenga le esikhuluma ngayo, imali eyenza ukuthi sibone ukuthi abantu abezayo bangaki. Uma wena ngesikhathi senkonzo usubhizi ukhipha isipheko, sisazokwenzani leso sipheko? Ngiyayibuzela nje, sizokwenzani? Hhayi ngoba ngithi ungabusayikhipha, ikhiphe, kodwa ubungezame ukuthi uyikhiphe ngaphambi kwaleso sikhathi na. Ngiyayibuzela nje. Uthongathi lube ngolokuqala ukuletha abazalwane balo abazoya kuJulayi nganitshela. Uthongathi lungolokuqala ukuletha imali eze-branch. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu ngothongathi. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu ngomfundisi wethu uMama uMaseko. Kwangathi nabanye bangasika iphethini bangasaleli emuva. Basika kube yilona loyo athi ngiyafuna nami ungasaleli emuva. Siyambonga-ke kakhulu uNkulunkulu. Siyathemba-ke kuzoqhamuka ba-101 manje ababhalisile kimina, kodwa ngale ezimalini ba-less than 10. Akukuhleke lokho. Siyacela-ke bazalwane ukuthi-ke silungise la kufanele silungise khona. Asidluleke lapho siye enkonzweni yethu yosuku. Inkonzo yethu yosuku sikhuluma ngobunye kuKristu, bese sigcizelela ukuthi umphiko uKristu umelene nobunye. Umphiko uKristu akabufuni ubunye esibutholayo ngenkosi yethu uJesu Kristu. Ngiyacela-ke ukuthi sivule amabhayibheli ethu, singakawavuli masigoqe sikhuleke.
Baba, egameni likaJesu ophilayo, uNkulunkulu wethu noMosa, siyazithoba phambi kobuso bakho, siyabonga uthando sithanda ngalo, uNkulunkulu ezulwini, uNkulunkulu odalile umhlaba nokugcwala kwawo, uNkulunkulu osithandayo wathumela uJesu wasifela. Siyamaphakamisa kuJesu njengoba izwi lisho John 3:14, njengokuba uMose wayiphakamisa inyoka ehlane kanjalo nathi simele ukumphakamisa uJesu Kristu inkosi yethu, ukuba yilo naloyo okholwa nguye angabhubhi abe nokuphila okuphakade. Sibonga wena uNkulunkulu owalithanda izwe kangaka wanikela ngaye, nokwazi ukuthi umuntu ongafuni ukukholwa intukuthelo yakhe ihlezi phezu kwakhe. Sisizeke Nkosi, ngcwelise ibandla lakho. Sisize Nkosi, usifundise, siqwashe, siqonde ukuthi kwenzakalani ngaziphi ikhathi ngoba ukubekile encwadini yakhe engcwele. Biyela-ke lona loyo Nkosi akwazi ukungena ezulwini ngosuku lokugcina. Mbiyele Nkosi okulandelayo ngokusanda ukuzalwa, ngokuphinda ukuzalwa, ngoba kusiza abantu bakulandele bengazelwe ngokusha. Ngoba ushilo wathi, ongazalwa ngokusha ngeke ubone umbuso wezulu. Ongazalwa ngamanzi nangomoya ngeke angene kuwona. John chapter 3 uverse 3 noverse 5. Siyabonga uNkulunkulu wethu, yiba kanye nathi kule nkonzo. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Siyambonga-ke uNkulunkulu wethu, siyamdumisa kakhulu bangcwele. Udumo lonke lungolwakhe, lumfanele, izikhathi zingakabikho namanje kuze kube phakade. uJesu Kristu inkosi. Asifundeni izwi lenkosi esilithola ngokaJohn chapter 17, umkhuleko wenkosi yethu uJesu, lo ezikhulekela yena nabafundi bakhe nabo bonke abakholwayo, okuyithina nabo. Sofunda lona ivesi uverse 20 and 21. Ofundeka kanje-ke, angiceleli laba bodwa, kepha nalaba abakholwa yimi ngezwi labo, ukuba bonke babe munye njengalokhu wena babukimi nami ngikuwe, ukuba nabo babe kuthina, ukuze izwe likholwe ukuthi wena ungithumile. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu wethu, siyambonga. Sizodlulela-ke kuleli zwe sibhizi ngalo lomphiko uKristu, athi umpostoli uPawulu mayekhuluma ehola umoya kaNkulunkulu ethi ningethuswa noma ngomoya noma ngezwi noma ngencwadi ngokungathi vela kithi sengathi usuku lukaKristu selifikile. BaseThesalonika besibili chapter 2 mawuqale kuverse 1 ukwenze kahle. Uverse 3 athi mangabikho umuntu onikhohlisayo nangayiphi indlela, ngokuba lokufika kungaveli kuqala ukuhlubuka kwambula umuntu ongenamthetho, indodana yokulahlwa. Ngeke lifike usuku lwenkosi yethu uJesu Kristu lapho esebuya, ichazile se-touchdown, engakambulwa umphiko uKristu. Elithi izwi lapha ekugcineni, yena mayesefika uJesu uyomqeda ngomoya womlomo wakhe, amchithe ngokubonakala kokufika kwakhe. So kufanele kuvumbulwe umphiko uKristu kuqala abesebuya kuJesu. Angikhulumi ngokulanda ibandla, ngikhuluma ngokubuya kwakhe kwesibili. Ngichazile izolo ukuthi kuyini ukubuya kwesibili, noma-ke ngaphambi kwayizolo ngisakhumbula ukuthi touchdown. Sithe wafika okokuqala wazalwa, mayebuya kwesibili uzobe sezohlala iminyaka eyinkulungwane endaweni ethizeni. Ikhona izwini lenkosi. Nawu-ke ngeke lifike usuku lokubuya kwakhe engakambuli umphiko uKristu, ngoba uJesu uzomqeda ngomoya womlomo wakhe. Kusho ukuthini ukuthi ngomoya womlomo wakhe? Ngoba emlonyeni wakhe kuphuma inkemba eyizwi, leli silinikeziwe nathi. Uzomqeda ngenkemba ewumoya eyizwi likaNkulunkulu. Hhayi-ke asibuyele khona laphaya kuverse 4. Makungabikho umuntu onikhohlisayo nangayiphi indlela, ngokuba lokufika kungaveli kuqala ukuhlubuka kwambula umuntu ongenamthetho, indodana yokulahlwa. Abantu bazohlubuka njengoba behlubuka nje. Verse 4,
omelana nakho konke nozikhukhumeza phezu kwakho konke okuthiwa uNkulunkulu noma into ekhonzwayo, azazihlalise ethempelini likaNkulunkulu ezishaya uNkulunkulu. Nizokhumbula sikhuluma ngomphiko uKristu. Ngake ngixoxe le ndaba ngelinye ilanga, ngake ngamenywa ebandleni elithize ngiyoshumayela. Leli bandla lalimisa itende. Ngase ke ngingathanda ukuthi lalingekude kakhulu, ngingathanda ukuthi ngiyese ngiyoshumayela. Ngaya lungakafika usuku lokushumayela. Uma ngifika khona, kwakunomfundisi wayemenyiwe esuka eThekwini. Ngikhuluma ngomphiko uKristu njalo. Lo mfundisi lo athi mayiqala athandaze, ngathatha iBhayibheli-ke nami waliphatha ngesandla ngilinda ukuvula izwi. Wakhuluma. Yabuya kancane ingqondo, yini lento engisindayo esandleni. Mayithi ngiyabheka ngiphethe iBhayibheli. Ngibuyisa ingqondo. Uke walivula nje iBhayibheli lo baba, akakaze alivule. Kodwa useshumayele waqeda iBhayibheli azange alivule. Ngikhunjuzwa ukuthi liyangisinda esandleni. Yazi ukuthi waze waqeda and intshumayelo yakhe yonke akakaze aliphathe igama likaJesu. Ayekakaze nje azaliphathe ngomlomo wakhe. Now, abaphika uKristu lawo baphumile baningi ezweni. Kwamanye amabandla liyavulwa izwi. Emva kwalokho abese inkantela nomfundisi ayele angakhulumi ngezwi. Umphika uKristu loyo ngoba kazwani nezwi likaNkulunkulu. Ulifunda nje ukugcina icala utho ufunda iBhayibheli. Abese zikhulumela ke izinto zakhe azithandayo. Abaphika uKristu baningi, liyafundwa nje iBhayibheli wena lapho khona. Uma lifundiweke kuyashunyayelwa ngalo noma kugcina sekwesinje isihloko esiseceleni. Hayibo, mina ngikuvula amehlo, babheka abaphika uKristu bayizindlela eziningi ezahlukeneyo. Bahlukene kaningi labaphika uKristu bethu. Hayike asiqhubeke. Kuthiwa uzazihlalisa ethempelini likaNkulunkulu ezishaya uNkulunkulu. Verse number 5, anikhumbuli yini ukuthi ngisekhona kini nganitshela lokho na? uPawulu ubhala abaseThesalonike ehola umoya kaNkulunkulu. Anikhumbuli yini ukuthi nganitshela? Wayishumayela lento wayisho. Anikhumbuli yini ukuthi nganitshela na? Uthi-ke verse 6, senikwazi okumbambezelayo ukuze ambulwe ngesikhathi sakhe. Ubambezelekile umphiko uKristu. Ikhona lento embambezele ukuze ambulwe ngesikhathi sakhe. Lithi-ke izwi, senikwazi okumbambezelayo ukuze ambulwe ngesikhathi sakhe. Ngokuba imfihlakalo kungabi namthetho siyasebenza kuphela ukuze kudediswe yena ombambezelayo manje. Isiyasebenza imfihlo kungabi namthetho, kodwa ayisebenzi officially, ayisebenzi ngokusobala ngoba umphiko uKristu akakambulwa. Ngamanye amagama umphathi wabaphika uKristu, inkosi yabo ayikakambulwa. Now usasebenza nje ebantwini bangomphika uKristu abanjani abancane mangisebenzisa lolo limi. So siyeza isikhathi lapho ezokwambulwa khona, kodwa kukhona lokho kumbambezelayo. Yini lena embambezelayo umphiko uKristu na? Ikhona lento embambezelayo. Ikhona lento embambezelayo, kufanele siphendule. Yini lena embambezelayo? Umpostoli Paul wayeselindile ukuthi afike umphiko uKristu ngaso lesa sikhathi. Kodwa nangaso leso sikhathi yayisikhona into embambezelayo. Uthi umbuzo, yini embambezelayo na? Ubanjezelwe yini umphiko uKristu? Ake sibheke kancane kwihumusho lesingisi lithini lona. Humusho lesingisi. Humusho lesingisi baseThesalonike besibili siqala ku verse 5. Do you not remember that when I was still with you I told you these things? Anikhumbuli yini ukuthi ngisenani nganitshela na? At verse 7, for the mystery of lawlessness is already at work. Only he who now restrains will do so until he is taken out of the way.
So ukhona lo, and masikhuluma ngama-noun ungu-he. Makungu-he kusho ukuthi owesilisa. Ukhona lo ovimba umphiko uKristu ukuthi ambulwe, ovimba ongenamthetho ukuthi ambulwe. Ubani na? Ubani lona ovimba ongenamthetho ukuthi ambulwe? For the minister of lawlessness is already at work. Only he who now restrains will do so until he is taken out of the way. Ubani lowo na? Lo vimbayo ukuthi umphiko uKristu ambulwe. Ungu-he, ungowesilisa, uyamvika, umvimbile ukuthi ambulwe. Mayiseke wadediswa yena uzokwambula. Uthi verse 8, and then the lawless one will be revealed, whom the Lord will consume with the breath of his mouth and destroy with the righteous of his coming. Uzombhubhisa ngomoya womlomo wakhe. Kodwa kufanele enze njani? Ambulwe qala. Kodwa sebeyasebenza umphiko uKristu. Badiliza ibandla lakhe, balwa nalo ibandla lakhe, baliphethe ngendlela ehlukile ibandla lakhe, banezifundiso ezihlukile, bakutshela ukuthi ibandla lesimodern. Akukhulunywa eBhayibhelini ngebandla lesimodern. Omunye umholo oqavile, angiqala ukuyisho lonto. Uthi kufanele lihunyushwe iBhayibheli, asikwazi ukuphila ngencwadi endala sesikuma-2000. Ufuna ukulibhala kabusha. My question is, uzolibhala ngobani? Ngoba lingoJesu iBhayibheli. Lonke kusuka ngalo kuGenesis elophela lingoJesu ukuthi ucashile eTestamenteni elidala, ugqamile kwelisha. Yena-ke mayiselibhala lizobhalwa ngoba ngaye noma lizobhalwa ngobani? Angi-understandi ngempela. Kodwa-ke ekugcineni kwakho konke ukhona lo vimbile ukuthi ongenamthetho ambulwe. And lo ovimbile ungu-he. He ungowesilisa. He. So-ke kusho ukuthi kufanele-ke simbone, sizibuze, ubani lo vimbile? Ngesikhathi esavimbileke bazalwane sinikwa ithuba. Bekufanele sihambe ngokuqaphela nangokumesaba uNkulunkulu sisesebufokazini. Bekufanele siqaphele ngoba usabambezelekile ongenamthetho ebanjwe ilohilo. Ubani lo he? Hayi futhi angizimisele ukumphendula namhlanje. Angazi sizozwa nini. Kodwa ngifuna nithi ukunwaya amakhanda enu. Nifunde imibhalo, nihlolisise imibhalo khona nizomazi lo he omvimbayo. Yiye ngamabomu eTestament eBhayibhelini lesingisi ngoba lesizulu alicacisi. Elesizulu alisho ukuthi ukhona uhe. Esizulwini bayafana bonke abantu. Lithi from verse 5 chapter 2 basethe anikhumbuli yini ukuthi ngisekhona kini nganitshela lokho na? Senikwazi ukumbambezelayo ukuzambulwe ngesikhathi sakhe. That is verse 6. Verse 7, ngokuba imfihlakalo okungabi namthetho isiyasebenza kuphela ukuze kudediswe yena bese lithi isingisi he, yena ombambezelayo. Kufanele adediswe. Ubani lo bambezela umphiko uKristu na? Ngisho-ke lo mphiko uKristu-ke ozophatha abaphiko uKristu. Kodwa umthetho umphiko uKristu uyasebenza. Sezenzeka izinto. Uyazazi nawe lezi zinto ezenzakalayo. Kanana kubulili obufanayo. Uyazazi into ezenzakalayo. Ngeke siziqede eziningi uhoshula izisu. Bazalwane, ungenamthetho usiyasebenza. Wokubuke emgwaqeni. Amarobot asekuvele udlule libomvu. Xa uthi lo muntu lona udlula kanjani robot libo? Yazi kufanele imali kuvulele irobot. Uqalaze. Selivulile. Ayikho imoto enqamulayo elishayayo libomvu ngakuyona na. Ukusebenza kongenamthetho. Ingxabano esemgwaqeni. Akudrivise kabe omunye umuntu asho ukushaya, akhipha isibhamu, ukungabi namthetho konke lokho. Usekuyasebenza ukungabi namthetho.
kodwa umphiko uKristu noma ongenamthetho lozophatha abangenamthetho usabambezelekile, lisho njalo izwi, ubanjezelo ubani? Ake sigoqe sikhuleke simbonge uNkulunkulu, umphako wakho loyo, ukuthi ubani obambezele umphiko uKristu ukuthi ambulwe na. Inkosi uJesu izobuya izothi touchdown uma lo mvimbayo, uma yena esefikile umphiko uKristu, kufanele inkosi uJesu izomqeda. So kuseyiprocess anyana, kodwa engaqala namhlanje, engaqala kusasa, engaqala noma yinini, ngoba kufanele agudluzwe lo omvimbayo umphiko uKristu. Mayesegudluziwe abesefika uJesu amqede ngomlomo wakhe, ngomoya womlomo wakhe. Ngesiguqe sikhuleke simbonge uNkulunkulu wethu uJesu Kristu inkosi. Babongcwele babolungileyo, uNkulunkulu nomusa, siyabonga uthando sithande ngalo, siyakubonga kakhulu, siyakudumisa nangayo lenkonzo. Size usifundise, siqaphele, sazi ukuthi isikhathi siphelile. Siphelile isikhathi, onesikhathi sokudlala uyophaphama esihogweni. Siyacela Nkosi ube nathi, silizwe izwi lakho silenze. Ngiyakhuleka ngegama elinamandla lenkosi yethu uJesu Kristu ophilayo. uJesu Kristu inkosi. Amen. Ayike bangcwele, babonse bando ovalelisayo. Ngiyavalelisa ngithi uJesu Kristu inkosi.